ngafa ilumbo kunkosikazi wakhe uthe mayifika naye elela naye lase liyambamba kanjalo ya kodwa into ezothi kwanje ezingempela. Ngibingelelana yonke ababukeli beBlaqlife TV nakuBlaqlife khona lo mbukiso uhlelo esibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami ke nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya kaMsavukazi Mvuleni. Intokazi ezalo Mamkhize. Namhlanje ke sihleli noba uHadebe uBongani, uthe uBongani igama lakhe. Uzosichazela kabanzi ukuthi yini le emcindezela kangaka umoya since efikile la ekhaya. Sawubona. yebo sabantu Kunjani? hayi yaphila mfethu. Hayi nami ngiyaphila. Ngicela ubulise ababukeli emakhaya mase uyasichazela ukuthi ungubani ubuya kuphi. Ngibingelele ababukeli bonke emakhaya. Igama lami ngoBongani waHadebe. Msakazi udaba lami lithanda ukubanzima kakhulu. Kahle kahle lana into eyenzeka nje uma ngizohlala nje endabeni kunensizwana eyomngane wami sikhule nawo nje kusukela ngale emakhaya sikhulele siwangana eHluhluwe. Oh okay. La sidabuka khona. Sikhule nje ndawonye sahlana high school. Sabafana nje bebephila impilo nje eqondile behlukile abazali beqhinya nje kakhulu ngathi sinonomfowethu la wakamazibuko. Yes. Usiphiwe. Sagana saba namakhosikazi. So noma ngekhala nje sabafana abathandwa nje ukuthi asinawo lento yokuhlupha yabo gengele. Kona bekhona phela uma umfana phela umfana. Yabo kodwa hayi ngalo ndlela le. Sasafika la ke eThekwini inalensizwa lena sesiganiwe. Sila 40 uyena wafika qala eChesterfield. Okay. Yeah, silapho manje nami ngase ngithola futhi umuzi khona. Egayeni kwethu ke sibani mafazi ngibe nengane yokuqala ngaba nesibili yena ebengabengana. Oh okay. Akubanga bengawona into emnandi ekuthina siswabini mangaba sihleli ukuthi akabi nengane because naye ingane bezithanda. Kuloke qhube isikhathi ke khona usuku engafika khona kwakhe. Ngafika engekho wathi umkakhe usengenzele itiye yabo yathi ayikulungile kwakubana vela thumshayela itiye. Afike angithuse amayomasa sebuya abuye useqhwe nje ithithalo nyakuphela usebhenca ithalo nyakuphela. Umkakhe sobabini nqa ngithushi. Yabo kodwa enganayo. Enze itiye lena uma ngaba efika nayo lana ithalo levele liyavuleka labo. So kuthi umuntu kodwa ngingafuni ukukhombisa ukuthi yabo ngigxile nje ukuthi yena athi majiya futhi angazi noma liwe noma luwisa ngazi aqhubeka kancanambe athi hayibo ithawula luwila jiya futhi azolanda yabo. So nawe bekho nje le nto le ngiqaye ngithi ukuncamanyana yabo stay wama kahle yabo. Hayi avena hleya avena akhohle ngiyosithatha ithawula avena ngibotha ushuqinisile nami ngivele ngibona bayingekho imqondo laphezulu. Kodwa ngithi hayi mfowethu ngaye lokho esikhuluma asikudlulise because ku wrong. Athi hayi shuna abona vele ukuthi hayi nami sengifikele kuba buthakanyana yabo. Avene angiqale yena angithi hayi azahlahle bengivele ngidinga ukukhuluma nawe. Umngane wakho la umazibe unenkinga yokuthi ngathi abantwana akabatholi. Noma ke ngibuza ukuthi wazi ngani ukuthi uyena noma wena yabo. Athi hayi usewaya kudokotela yena udokotela wathi hayi uhlangothi lwakhe ku right. So uyamsola lo mjita. So wathi ke cela ngimsize ukuthi ngilale naye. Ngoba naye usethola nencindezi naye futhi kubazali balomjidi ukuthi bathi uyena ongazali yabo. So bamlobola should is like umakoti oyosilesa yabo. Yeah.
So noma kwangelula kona kodwa ke ngoba kwasekhona nalokuba buthanya lokuya kwasekhona nje kumina yabo hayi ngivumeke sasalala naye kwaba nje insukwana nje yabo hayi emva nami hayi ngizama umziba kutheke la umsakazi emva mhlambe kwamasonto amabili ngase ngithola ukuthi umfowethu uyagula yena uSiphiwe ngihamba ngawafika khona because vele umuntu ngimjwayele ngangena khona endlini ngihamba naye umkakhe ujabule ngibona ngingena ngizombona ngithe uma ngibona indlela agula ngayo kwase bakho into efika kumina emqondweni ukuthi kungaba ukuthi ngibe nesandla ngenxa ukuthi ngifika la eThekwini ngaye ngasola umngamo ukuthi uyajola nyana yabo Umkakho. umngamo yes Okay. ngahamba ngaya emntwini wesintu yabo wazi izinto lezi zesintu ukuthi angibiyelele isibaya sami yabo Okay. ngokujwayelekile ngathi ukumcupha njalo Ngiyakuzwa. yes kodwa ngithe uma ngibona uqhubeka isikhathi ayikho into engizwayo ukuthi kunomuntu Mhlawumbe ungacela usizo. uyabona ngicela usizo kanjeni yabo ngabona bayi akusho ukuthi leyo mthawa wabusebenzi yabo ngoba akho umuntu oke wafika akwenzala lutho yabo ngathi ayisho lento ayisebenzi lena yabo kwase ingqondo nami nje iyasuka ukuthi unento enje ebengayenza yabo so ngize ngiyolala nalo seselilona nje engqondweni nami njena ayisekho into ukuthi kunonto esalumbo ekhona yabo ngoba nje into besenze ngingakhohlwa ngisho kuyikhohle yabo kodwa uthe uma ngibona indlela agula ngayo ngakhumbula ukuthi inyanga ekade itheni mhla ngiyocela ukuthi ingisize manje inkinga yami engilethela kakhulu ukuthi lapha yana abakholelwa entweni zesintu yabo ngeke ngazama ukuthi ngibatshene baye bagxuma bahlale kude manje ububatshela ukuthini ekhaya babatshela ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi uyazi ukuthi uguliswa yini noma ububatshela ukuthi uyazi ukuthi angalapheka kanjani ya bengibatshela nje ukuthi abaye bazame ukuya emntwini owazi isintu yabo ya angibavezelanga ukuthi kunento engiyicabangayo ukuthi mhlambe ngiyayazi yabo yena umkakhe-ke awumtshela ngalutho naye no naye umkakhe yazi ayingimtshene lutho ngoba kwagcina nje kuyilokho nje ukuthi ngimsize ukuthi abe nengane kuphela okuningi sesikhulume naye kwanzima manje uba lo ufuna ukumkhiphela imfihlo hayi bengifuna kahlahle mfethu umfowabo at least 16 umfowabo ngimtshela ukuthi ngenza into enje naye umfowabo unaye umuntu ongakholelwa kwisiZulu noma mhlambe yena uzokuzwa ngoba mhlambe ukholelwa kwisiZulu kwenzakalani ngomfowabo umfowabo naye umuntu nje isintu uyasebenzisa mhlambe angasakuzwa makhuluma naye ya nokuthi ke uma yabachazela vele ukuthi lento iqiniso layo lisuka mhlambe nabo bakavuma yabona nothi ngakuthi mhlawumbe uma betshena oyena because into abayakhwelwa inhlobo iyona lena ukuthi batshena obala ngeke baze bavume kodwa uma ngaba bethola ukuthi kunento vele engiyaziyo neqiniso likhona elingemva konke lokho ngiyacanga bangavumela lokho ukuthi kunento vele engiyaziyo manje awusenankinga manje ukuthi kuyovela ukuthi kufanele alapheke kanjani ngoba nakho ubanjwe yini and awusabi ukuthi umakoti uzohlazeka athini emndenini la eganele khona
ikhona leyo nto leyo kumena ukuthi uzohlazeka umakoti kodwa kubalulekile uSiphiwe kuwena ukuthi mfethu. umngane wakho kufanele abe right. Siphiwe mfethu ufana nomfowethu wegazi lami, so ukubona egula ngale ndlela kumlimaze kakhulu. Umoya wami kuyawulimaza kakhulu nje kakhulu. Angikwazi ukubangabezela umfowethu egula ngale ndlela mfethu uyangidla kakhulu ngikwazi. Ikona okubaluleke kakhulu ukuthi ngcono akusizakala umfowethu kunokuba kuthiwe phela ngicabanga ukuthi kunomuntu ozohlaziya noma kanjani. So Kuze kanzima. Manje ukuphepha kwakho uzobe sekuma kanjani-ke masebazi-ke selaphekile-ke kwadlule uma ucabanga isimo soba njani phakathi kwenu-ke manje? But kuzoba khona lo nto ukuthi uPrama asangithembi yabo. Kuzoba khona lokho but okubaluleke kakhulu ukuthi asindi yabo. Elaphe ikona ekubona kubaluleke kakhulu. Mhlambe uzokwata kodwa futhi mhlambe uzobuye ekudlule yabo. Ilokho nje. Asike sizame ukumthola efonini khona uzokwazi ukukhulumisana naye. Okay, kulungile msakazi. Hello ngani. Siyaphela kunjani? Khona singibawela. Sikhona nathi ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Blaqlife TV. Uhlelo silibiza ngokuthi sikhipha imfihlo. Ngakusiza ngani? Ngihlelo baba uHadebe la uthi ufisa ukukhulumisana nawe. Ngicela umlalele nje isikhathi nyana. Oh, okay. Siyani njani mfethu? Khona mfethu. Ngikhona. Ubongani mfethu? So ngithe angikuthindele la mfowethu kulolu hlelo lolu. Ngenhloso eyiwani mfethu ukuthi ngithanda ukuthi kusizakale uSiphiwe yabo. Siphiwe kulokugula abhena nakho mfowethu. Umkakhe wangicela ukuthi ngimsize ukuba athole abantwana yabo, ngilale naye angitsho njalo. So ngithe uma ngaba ngilala naye umkaSiphiwe wase egula uSiphiwe, ngase ngiyacabanga ukuthi kusho ukuthi into emgulisayo mfowethu ILUMBO. Kube ILUMBO mfowethu engangilifaka mina ngilifayela unkosikazi wami. Ngicabanga ukuthi uyangijolela kanjalo. So ngithe uma qhubeka isikhathi kungekho umuntu ofikayo ukuthi ngimsize, ngacabanga ukuthi lento ayisipani yabo. Nganganaki. So ngithe uma ngilala nomkakhe uSiphiwe wagula uSiphiwe, maye ngiyacabanga ukuthi wabanjwa yilona mfethu. Ngafa ILUMBO kunkosikazi wakhe. Uthe uma ifika naye elela naye lase liyambamba kanjalo. Kodwa into ezothi kwanje ezingempela. No mfethu mina ngwavela lwami lwana owayengisizile ukulifaka ukhona. Ngeke ngakhuluma naye wathi asize yabona. Ngamtshena uSiphiwe ukuthi asiye kuba washo ukuthi ithayima lakho alikholelwa kulendo lezi zesintu yabo. Ingakho mina ngithi angitshene wena ukuze ulibele yonke into ukuthi yebo kubeka. Sho mfethu ukuthi ithayima ulibele mfethu ukuthi ILUMBO leli futhi nginolwazi lwalo. Mhlambe uma ngaba umtshena ngokuthi vele into eyazekayo angavuma mfethu ukuthi kuyiwe emntwini wesintu ngoba lena mfethu ithatha isikhathi esincane kakhulu umuntu imbulale mfethu yabo. Akusamele manje kuthatha isikhathi eside mfethu. Manje manje inkinga ithayima lana zwana lezo zinto zesintu. Likholelwa kuzona.
ya mfowethu ngiyakwazi lokho ingakho ngithena angicele wena ukuthi umtshene mfowethu ukuthi kahle kahle akuyona ukuthi kuyofunwa nje ukuthini yinto vele mina engiyaziyo ukuthi iyenze kanjani ilumbo leli yabo akufani nento ekuthiwa mhlambe kuyohlolwa noma kuyothiwani yabo yinto vele nginento something ngimamsele manje esibhedlela mfowethu kumele abe khona mathupha yena uSiphiwe mfowethu yabo ingxenye akumelanga ukuthi kube khona into azoyinikezwa lapha esibhedlela noma kuphi yabo kumele afike yena ngqo mfowethu yabona hayi bethu mfowethu awuzawa mfowethu plan noma ukhuluma ne-Olet nimncede mhlawumbe i-time mfowethu akaze mfowethu akumelanga mfowethu kodwa kuphele noma u5 days inyala ngoba manje mfowethu lelumbo liyashasha kakhulu mfowethu kuyenzeka noma yini mfowethu uSiphiwe mfowethu uyazi ukuthi ubra wami mfowethu ake ngiphathi kahle mfowethu ukuthi afe ngibe ngingazi ukuthi kwenzakalani yabo hayi yaso njani ubona ukuthi senze njani bethu is either siyamephisa or senze njani mfowethu awuzame mfowethu njengoba mfowethu uzama mfowethu ngempela awuzame mfowethu manje bethu iqiniso lakho bethu yazi ya sibonga nje ukuphumela kwakho ubani uthe uba hambe ngubo ngani mfowethu lo vele umngane wakhe ngiyabona bonke ya mfowethu okuningi asikukhulume kahle maba sesibonani yabo impela kuzoba njalo bafayi ngiyabonga ngiyabona mfowethu nothi kube khona mfowethu imizamo othi uzoyenza ngiyabonga kakhulu mfowethu alright sharp Hey ngoba nakho-ke usukwazile ukuthi ubhodle ukhulume nakanjani because ubhuti wakho uyathembisa ukuthi likhona usizo angasalenza ngani noma uzomeqisa esibhedlela noma uzowenza angimazi kodwa-ke uzizwa kanjani-ke ngoba usukukhiphile kuwena esifubeni ya angisazi ngizizwa ngingconywana kodwa-ke noma phela isekhona lento le ukuthi akabe khona imizamo ekhona nobaba wakhe angazi uzoyithatha kanjani lento nokuthi le mizamo athi uMasiya uzoyizama izokwenzeka yini yabo mhlambe ngaba ngconywana uma ngaba isenzekile mfowethu ngoba uyakhululeka lento ingihlile kabuhlungu kakhulu asithembe kona ukuthi uzogcina uSiphiwe esizakele uma uthi uneshow ukuthi uyazi inyanga ukuthi ngasimlaphe kanjani asithembe kodwa yena lo baba lwana ngiyamazi ukuthi hayi showcase ya njengoba ekwazi into ukuyenza ya uyazi ukuthi uzowenzana futhi ukuthi aphinde ayikhiphe Siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashela kulolu hlelo noma kusinda angazi mbukeli lapha ekhaya uma ufuna ukusizakala nawe ungasithinta kulezo namba lezo ezilapho escreenini ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare siyabonga kakhulu ukuthi uyalibukela uhlelo bye It's the Blaqlife TV